Sanibonani, Dumelang Loshani, once again on ST Media. Ngikhona as your host uSisinomzamo. Ngithanda nje ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu kuBut Thabani ST ukuthi anginike ithuba futhi ukuthi ngizombambela. So nizomxolela babukele emakhaya kukhona la sabambeke khona but usaphusha uhamba vangeli. Nisahlele noSisinomzamo as your host. Please don't forget to like, share, subscribe and drop your comment below. But uSisinomzamo before achaza ukuthi sihlele nobani wakuphi ubuyaphi bengizocela nje u2 minutes nje wokuthi siye enkosini sithi kubaba wethu. Baba wethu ingcwele, baba wethu namandla onke, yisele Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba nalusuku siza kuwe uNkulunkulu oyingcwele namanxeba ethu nobufakazi bethu. Siza kuwe uNkulunkulu namandla onke sizokhala kuwe as uyivulile le platform yokuthi size kuwe kwialtar lakho thatha indawo kuNkulunkulu in Jesus mighty name. Amen. Once again we are back. Njengoba bengishilo ukuthi angihlelanga ngedwa, ngihlele noSisinqobile wakamkhize aka the drama queen. Boo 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 boo. Sisinqobile njani? Yaphila. Ngiyaphila. Welcome to ST Media. Ngiyabonga. Siyabonga. Ngifuna nje sikhululeke before singena sixoxa ukuthi kuze bakubize ngo drama queen kusukelephi ubani uSisinqobile Mkhize. Okay, ngunqobile mina kwakamkhize. Abangaziyo abazuhambo lwami bangiqamba bathi ngu-drama queen. Ekhaya kuSempangeni. But ke mina ngihlala eNewcastle, KZN. Yes. So yeah, leli gama la drama queen sizohamba sihambe sithole ukuthi why ngibizwe ngo-drama queen. Yabo. So nje kodwa ngaliqanjwa abantu hayi ngoba ngine drama nginayo drama. Asazi sizowuzwa uma ususixoxela ukuthi kahle le gama vele liyakufanele ukuthi hayi noma bayamsukela nje uSisinqobile. Yes. Ngenzeka. Yes. So uSisinqobile wakhula waze waba la akhona manje. And you are also a gender based survivor. Yeah. Sifike njani kuleso simo ukuthi manje wena ungumnqobi we gender based survivor? Okay, mina ngike ngaba umntwana ngakhuliswa ngendlela yesonto ekhaya. Baba wami ngapha ubenza isiZulu uma esindisiwe, right? So uyazi nawe ukuthi uma ingane yentombazane into oyitshelwayo neyikhulu uyitshelwa ukuthi uzoshada, yabo? Ingane yokuqala kumele uyithole emshadweni, yabo, ziphathe kahle, akekho umuntu ofuna umuntu onengane, yabo, izinto oyitshelwa lezo ku Sunday school. So ezinye zazo uyafuna ukuzi-implement ukuthi nawe ufuna kwehlele, ufuna abazali bakho babe proud. So mina uma wayengifundisa indlela eyensindisweni ukuthi ingane yami na indlela right. This is the right way. You're gonna go to church. Ngaze ngawuthisha Sunday school even, yabo, zayinyuka imendlela, yabo. So at 22 ngashada ke. Ngahlangana na this guy siqale lapho. Ngahlangana nalomuntu wesilisa. So mangihlangana naye esontweni. Lo muntu lo ubekade eshumayela umshumayeli enkonzweni, yabo, qala. Sike sisho njalo. So iman of God yathi kimicela ukungishada. Azange sijole. Azange nje size sazane into etheni, wathi nje ucela ukungishada. Ngabuka nami ukuthi hayibo umshado. And mind you sino 21 going to 22, so into nabangani bami esikhuluma ngayo ukuthi sifuna ukuthi sithi hallelujah glory, yabo, esontweni, yabo, ngifuna ukufaka amaringi amakhulu umuntu wawugobi, you know those big rings zasakudala. Wena waba nenhlanhla ukuthi uthola umfundisi qala futhi kunabangani bami ukuthi nje bathi suku mama kami bakubona. Leyo nto, that's what I'm talking about. Yes. So yabo sasibabuka nje osisi abancane abashadile ngisho emateksini mayizovala isicabha vala lesandla ukuthi phayipha, you know, kwakhalisa. Yabo. So kanti kimi ukuzofika qala. Then makufika
I jumped at a chance ngawuyeka nje ngosebenzisa ithuba yabo uGuy nge-August it was uMay or ku-2005 wahamba wayongilobola ngo-August right wahambisa ibizo that same year ka-2005 ngo-April 2006 sabe sesishadile. It was so quick and clean yabo eshumayela uGuy wami eqephuza ngashonela ubaba ke after lokho yaqala ke inkinga ke makushona ubaba ke manje sathatha ke ingane khona ingane kasisi wami ebikhona ikhuliso sisi wami kulamana obaba bethu so ababa bethu are siblings egcekeni so ke sathatha ingane yakhe yazohlala nathi ngoba kusuggeste yena futhi mina uyakhumbula ukuthi ngiyingane I'm only 22 nami sayibhayizela nje angazinakwazi. In fact ngishada I didn't even know ukuthi yini yona lengiyenzayo until ngibone ngoba sengisala ngaphandle ekhaya sebengiyala usiphathe kahle usimele kwathi angisabuyele ekhaya ila ngabona khona mina ngithi ngizenzela iphathi nje yabona wena boyifunela uhaleluya yabo ngitshela ukuthi konke ku glory nje mina la ngizosala khona ngikwazi mina nala ekhaya ngiyaqala ukuzosala la ngiyaqala nokubona lo muzi angazi lutho mina la sengibona sebeyangishiya ke usuyasala ke manje emzini wakho Ntombi usimele kwathi ngathi mayibo bakhuluma ngani ngifuna ekhaya mina yabo I cried ke18 mina ngifuna ukuhamba nobaba yabo because ngangayazi into engangiyenza. Okay so nangoke siyasuggest ukuthi sithathe ingane sayithatha ingane kasisi wami ena 14 sahlala nayo so kwebing unqobile lo muntu wayengithathe ngangithunyethe ukuthi mina ngiyofunda la ngahlangana naye khona izindeben so ngangiyofunda and then uma ngifika laphana mina instead of ukuthi ngibuye nesitifiketi se degree ngabuya sengizothola isitifiketi somshado leso ngasifundile yabo so uGuy we got married sahlala nalengane nje ungakapheli unyaka sishadile sikakayenzi ne happy anniversary yokuqala yabo siyibona sisilastile unyaka. Yes bengifuna ukuza lapho ukuthi bese nihlale isikhathi esingakanani no2 before sen eda omunye umuntu yayibona leyo nto ngawungakapheli unyaka and then unqobileke okay akana license akana kuphela into nayo use matric and uthe lo uzongifundisa uzoqhubeka ungifundisa noma ngangishada akasaqhubeka ungifundisa so I had to look for a job umsebenzi uthi sifuna license and then yimi lo waya ngibheke eMpumalanga ngiyokwenza license yami mangifike eMpumalanga ngahlala 2 weeks ngaphinde ngabuyela kwami ngaphinda umunye 2 weeks sengiyoqedela ke ngoba ngangade ngibhokhile for i-test nani ngafika ngabhalele nazi and then ngasengenza i-license ke so ngiyabona yena ukuthi mangihleli la eMpumalanga ucabanga ukuthi mhlambe kunomjolo oqhubekayo engiwenzayo something aloku ayangena ama message akukho ukufihla ungakuyembulwa in and ngiyanotice ukuthi sometimes mangithi ngiyafona kuphendule ingane ngithi ngimshiyene ingane yes kuphendula ingane ngi-SMS mhlawumbe uthothi ngiyabhala i-message deep message ngibhale ukuthi nje ngikukhumbule bla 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 lezi zinto zasekamereni ezikhulunywa ikhaphuhle yabo yes base kuzo reply ingane lo message sifundwe ingane lena 14 izo reply ingane ibhale mama ubaba ufunda i-message yakho wancimfa walahla ifone lapha mina ngiright ubaba ubhizi ushutha amantombazana belungu lana in uzobofika ubuka ifone ungambuzi lutho ubofika ubuka ifone. So ubhala kuphi kwi-message le enye or efonini yakhe? Ubhala ngefoni kababa. Bingakabi bikho iWhatsApp ngaleso sikhathi. So into engahamba senginotisile ukuthi lengane okuqala iyathanda ukusiqhatha endlini. Uma ngabe ngikhumbula this one time sasiyodla eNandosi so mangifike eNandosi la ku counter sengihamba bona sebemile ngaphandle ngibona ngiya ku counter ngiyocela i-toothpick and then lo guy athi kimi cela ukubuza ukwazi ufunda esikoleni esiwuso and so ngithi ya ngangifunda khona athi awusiyena inqobile ngithi ngonqobile yabo sengilokhu ngiyambuka lo ukuthi angikwazi kodwa wena uyangazi sengibona isimila le ngane eceleni kwami lokho ithi nje xa ukuthi why lokho esho lento ayishoyo
masiphuma phandle afika athi nje webaba umama ukuselandela umfana lapha ngaphakathi umfana uyabathe uyabaleka uma ula uyamlandela lapha indoda iyacasuka ukuthi mina ngilandela umuntu wesilisa yebo phela why ulandela umuntu wesilisa uhamba nami ngithi no bengiyofuna i-toothpick iphendule yona qala ubushiya i-toothpick etafuleni uyoyifuna kwi-counter ngoba yini yabo ngingayinaki yonke leyo nto leyo and then bese kuba khona into ethi umntwana mayedle inkukhu uyaphalaza ngingayinaki lento hayi yini kanti unani angazi mama think i-chicken yangiphuma ngazi kanjani hayi umntwana uyaphalaza njalo mayekade edla i-chicken ugijima e-toilet ayophalaza okay iqhubeka impilo ke ngiyibuze lengane why uthanda ungiqhatha nomyeni wami hayi mama kulutho okay going back to le khathi lesi ngibuya ke manje eMpumalanga sengibuya ne-license ngihappy nomyeni wami happy unqobile sene-license haw ngiyabona okay kuthiwe ngibothatha ifoni yakhombula ngibuka ithona ubheka ukuthi kwenzakalani ubaba phela uhambe shutha amantombazana ngiyabuka ifoni wasaphatha lama Motorola lawa athi yabo lawo iwona uqalaba nama camera lawo okay yebo if you could remember yes so mangithi ngiyabuka okay nazi ithombe but zishuthe from ibuku and akusiba belungu nje noma abantu nje oBeyonce yabona angazi ukuthi noma wayicabanga ukuthi angibazi noma wayicabanga ini angi-understandanga kahle wayefuna nje into ezokuhluthula yeah kwakufanele nje ngihlukumezeke emoyeni but ngayizitshela ukuthi no angeke ngize ngiyikhwerishe lento le vele iyona lengane lo uyisindisele lo muntu lo uyayishumayelela umfundisi akazi lutho ngalabo Beyonce akabalaleli so angayinaka ke okay kwahamba isikhathi besizwana kakhulu ke nawo ma senior pastors ethu so we would spend time nabo sihambe siyokosa together and senze izinto nje ndawonye this one time we had supper ePaki kade siyokosa and then iPaki eyayiseduzane neflat esasihlala kulona mangithi ngiyamthuma ngithi hamba uyolanda ngithuma umntwana ngithi hamba olanda ummese sikhohla ummese eflatini because it's just ukwela umgwaqo anqabe and then umama umfundisi angenelele uthi wena uqala uyingane uyathunywa athi hey me a baby a child kokusanda kufika nala movie lawa ama Nigerian yabo so we watched a lot of those movies especially ngoba saswahirisha ma disc nje sakhona ama DVD athi nje hey me a child hey yabo ngixayithi le attitude iqhamukapi and phambi kwabantu yabo iqhamukapi le attitude wayazoba njena lona lana hayi ngingayingeni ngidlulise nayo bese ngimtshela ukuthi yazi ngitshela uhusband naye lengane yasihlupha siyibuyisele kumawayo anqabe athi sibe sizahluleki phela kunjalo kuba umzali ngithi nayazi inkinga yami yodwa inkosi iqambe ngiba neyami ingane mina ngibe sengikhathele ile ngoba engasenalo uthando lengane asikakabi nangane mina nawe enaye avela kanangane nami anginangane so ngathi mina ongcono asibuyisele lengane kumama wayo ngihambe ngize ngiyotshela umama wayo lapho yonke lento yenzeka kusase yi-first term so ngithi mina usangasithola isikole she's only in grade 9 usangasithola isikole and kwakusalula that time ukuthola isikole yes ngitshela uma wakhe athi uma wakhe awumlethe azovakasha ngama holiday lawa ama 10 days lawa e-first term nangempela ngimlethe azovakasha akubanga isikhathi singakanani wabuya ke okay ngazothi kwakukhulunyiwe ke naye ke wabuya sewumuntu oselehlala ekamereni okay June ngathola umsebenzi ngangithola lo msebenzi wow ngaba happy ngathi mangithi ibirthday ya happy ke yayi ngoJune mangithi hawu sengikhulelwe hawu sekukuningi ngiyabona hayo ngithola umsebenzi sengikhulelwe futhi ngiqala i-training nje ngikhulelwe manje ngihappy it's like ama blessings ayazenzela manje uNkulunkulu wenzani kodwa ngawo ngithi hayibo sengithenga imoto yabo hayibo ngithi hayibo sekunomuzi yabo kuya nje like blessings after blessings after blessings nje double uthi nje ukuleyo ngoma ukuthi hayi uNkulunkulu ngiyakutshela it was going down angifuna uqamamanga so inkinga ngomsebenzi wanganguthola empangeni umuzi wami useThekwini
So now la lezo indawo zi2 hours apart. So sekubiza manje ukuthi ngihambe ngiyohlala eMpangeni. La kungasekhaya khona. Ngihambe ngiyohlala eMpangeni. Asivumelane noGuy athi hayi no akunankinga mngami ngiyakuthanda I need you to succeed. So ngifuna ukuthi ukhululeke if ever ukuthi kanjani sineyimoto so2 we can if we miss each other that much so driver ubuye ekseni akukude kangako unga drive uphume emsebenzini ntambama ubuye ekseni nami ngeweekend ngize ngapha eMpangeni nawe uze ngapha eThekwini it doesn't matter. Oh okay ucabanga kanjalo ya and then ngihambeke but before lokho sasiloku sicinga umsebenzi ngikhumbula ukuthi usisoma omncane had got a job phesheya. So nami ngaze ngathi if nami bengine chance bengahamba and then we went and inquired ukuthi kuhanjiwa kanjani sathola ukuthi hayi awuhambi umushadile especially ngoba iophe because awuhambi umushadile awuhambi unomntwana ngathi okay if we got divorced no husband athi ungahamba ke kusho agent. So yena wayesezo suggest ukuthi mhlambe we should get divorced uhambe ephesheya wena uyosebenza imali sibe nemali in yabo ngibuka ukuthi siqeda ukushada why is he pushing me away yabo angeke ngizine 2 years anniversary hey unyaka nawo nje yes usewuphelile yebo kodwa nje sekufanele divorce ngoba nakho kufanele ngiyephesheya mina ngoba yini I can still get a job lana ngisasemncane yabo and I understand ukuthi why ezokhuluma kanjalo because siqeda ukushada nje besithe sofa silahlane nje kuningi sithembisene khona why ufuna ngiye kude kangaka nawe uzosala wenzeni wena la and you are starting to enjoy umshado manje yayibona leyo nto kusasemnandi and naye ngapha uthi kimi ungahamba yabo nokuya eMpangeni I did not want to go kodwa manje wayethena hamba okay ngahamba ke ngasebenza uqoshelwani lenga I understand ukuthi ungathi umshado usavutha sakuyani emunthini yabo sakule part la khona ngempela we kufanele ngabe asihlukani asihlukani kuthiwa nje ba inseparable laba ye abahlukani in and mind you futhi ngendlela kwakumnandi ngayo sasigqoka ama matching colors mezoshumayela waqala bingelela unkosikazi wakhe yabo ngibingelela umkami uMamkhize nimbona nje swenkile nje imina and then ibandla ngokuphapha asimbona yo sukuma mngami obethi simboni bese thina sukuma mngami bakubone yabo ngisukumeke phela ke kumnandi ke ngoyiva isandla ke we lesi snaring kanje yo so now asila emsebenzini ke ngiyasebenza ebese a few months nje down the line kumnandi ngikhulelwa ngithi yakhumbula so siloku sihamba siya kodokotela siya ku scan yeah he was there mangimele ngikadokotela he wouldn't miss the appointment at all so ke ngiyabuya ngama weekend kwami ngiqisi weekend kuze yena ngapha yabo nje impilo esiphilayo ebese ngenye weekend kuyena ozile ngakimi asikimi yazi kunento ekhulunywa yifamily yami engingayithandi ngithi mina yini leyo athi hayi ungayengendaba zefamily mina hawu njani nami ngiyifamily yakho usho ukuthini muthi ngingayingeni indaba zefamily athi hayi ungayingeni ngizokhuluma nawe mase idlulile but before asho lokho ubeloke ebuza njalo masendawonye athi ungathini mangase ngimithisa omunye umuntu njalo like every week nje ungenze njani nje mase ngimithisa omunye umuntu mhlambe kwesinye isikhathi ngizophendula ngeanger isikhathi ngiphendule ngibe emotionally mhlambe ngilinga ngithi ngeke uyenze le nto kimi ngikuthemba kakhulu adliwe nembeza ngelinye ilanga ngithi ingabe ubukisile ngami kodwa ngingakakuzaleli mina ingane because ngaleso sikhathi bengakakhulelwa ke lokho ebuza lo mbuzo ngithi ngabe ubukisile ngingakakuzaleli ingane shothi abantu ngabe ufuna bathi yimi unenkingi ubone ukuthi okay kuyamshaya isikhathi like ngelanga lokugcina ngibuza lo mbuzo ngaba angry ngathi kanti why hlala ngibuza into eyodwa yini hlala ngibuza into eyodwa njalo nje ngibuza into eyodwa nganibulala nonke nawe naleyo mama wengane nengane yabo out of being angry ukuthi lo mbuzo njalo kahle uhlose ubheke phi lo mbuzo lo yabo so
avele-ke awuyeke. Bese-ke eyayisho-ke le ndaba ukuthi ifamily yakhe inalo ikhuluma. Hayi, angangitsheli ukuthi yini eshiwoyo, angasho ukuthi kuthiwani. Okay, nami ngivele aleli slide ngithi hayi okay, uzongitshela mase ready. But ngiyayithanda-ke mina indaba, nginaleyo weakness. Yabo nje uma kuthiwa kukhulunywa indaba, owema ngiyayithanda indaba hayibo. Ngihlangane nobhuti wakhe, kunobhuti wakhe nje ongathithi azithi ngizala kahle la ekhanda yabo. I'm sorry to say that. Angixolele naye maybe. But zibuye siphazamiseke kubhuti. Ungadansi ngeke. Ziyaphazamiseka kancane nje khona la buye kube lusinyana khona ngihlangane naye because naye ngakubo kwakuyikhona lapha yabo ngapha kompangeni. So ngithi mina kuye awusho yini leni ikhuluma ngomyeni wami nini lapha emndenini uthi nina nikhuluma ngaye. Hayi avela ayibeke lapho wami 6 months pregnant lapho athina hayi so bakhuluma le ndaba leyo ukuthi ena ubhuti usemithi selengane le yini nihlala nayo. Lapha ingane isele naye. Lapha ingane isele naye. Okay. Don't umoya, I'm driving. Ngimnika ulift lo muntu ukuze ngibuze lento. Don't umoya ngithi uthini? Athi hayi bakhuluma le ndaba yengane ukuthi uyimithisile. Yibo. Hayi ngiyipaka imoto ke manje. Ehleke lo uvele futhi wavela acela ukwehla nje ngicela ungibeke la. Ngimfonele. Hayi ngihayize ukhumbule when you get married uyayalwa utshelwe ukuthi indaba zakho nomyeni wakho ezakho nomyeni wakho. If ever kukhona into ekhulunywa kabi ngomyeni wakho you defend him. Yabo? Utsheliwe lezo zinto. Uyabekezela futhi. So yimo semdefender qala I made the call. Indaba ngiyakhala ke kulomzuzu ngiyakhala. Indaba uthuli ungangitsheli ukuthi bakhuluma into ebhlungu kangaka ngawe. Indaba bakhuluma into ebhlungu athi yena yiphi yona nabo kuthatha futhi umithi singane in angeke ukwenze lo same time wathi kimi mana baby ngizobuye ngikufonela manje. He drove from Durban. Weza la ngikhona. Wabiza ifamily yakhe yonke kwaba ne meeting. Wathethiswa lo ngitshelile yes same day. Wathethiswa lo ngitshelile ukuthi wena uyikhulumelana lonto leyo wena ufuna ukumosha umshado wabhuti wakho kwathini. Okay. Axolise. Athi blame lo axolise. Okay now. Sibuyele kwi reality. Sekufanele manje ngibuyele emntwaneni ngiyobuza ukuthi ngabe ukhulelwe ngempela yini. Mind you bengiloku ngihamba bekuno squeezer wami, sasizwana kakhulu naye. Sasizwana no squeezer wami, she was very caring. And wayenza sure ukuthi mangizoya eThekwini all the time she's with me in the car ngoba ethi I want to make sure ukuthi usafe nengane kabhuti wami eswini. So she took care of me kanjalo ahambe siye kwami for a weekend angithi naye usuka ngapha la ngisuka ngakhona empangeni sizophinde sibuye futhi size ngapha. So nje mangifika hayi ngihamba no squeezer mase ngibuyele emuva futhi ngihamba naye. Nje kwaku easy kanjalo. Ingane bengayiboni njalo mangifikile ibicasha. So bengayinaki le nto mina. And mind you akaze ngihlale nomuntu okhulele noma othatha isisu. So angina awazi impawu. Ngiyibize ke ingane ke ngiyibuze. Ngiyigone nje ngiqale ngiyilalise la kimi. Ngiyibuze ukuthi mntanami khuluma iqiniso. Kwenzakalani? Athi ke yebo mama ngikhulelwe. Yo uvalo kimi. Yo hayi ngakhala. Ngathi nini? Athi ngo February. You only came la ngo January. Wena ngo February ubusukuphi wena? Ubukuphi? Bekwenzeka nini? Wazibani? Athi umfana usesikoleni. Kanjani? Esikoleni mina siyakuhambisa wena esikoleni siyakulanda uthini manje? Ayi ngabhanka nje niqeda ukungibeka nobaba ngahamba nomfana sayikhaya kubo. Yo ngidindisililo ngicabanga ngizothini kumama wakhe ngizomtshela kanjani mama wakhe lento ngithatha ingane mina yazomithela kimi hey ngikhale hayi okay ngimbuza ufuna ukwenze njani athi mama ngicela ukusikhipha yabo hayi sihambe siye kadokotela ahanjiswe uyubaba lo kadokotela masifika okay mina ngangekho ngisemsebenzini but ubaba wayehambe naye ingane phela kadokotela akhe. Hayi dokotela athi hayi useno 8 months lo muntu ngesisenza lutho.
Ngifonelwe nje ngitshela ukuthi hayi uno 8 months. Yo into engangikhala ngoNkulunkulu wami ngangiyisono. Mind you ngisebenza kwa insurance so lo wamsebenzi ufuna ukuthi umqondo wakho uhlale ufocused. Into engangikhala ngangidabukisa. Hathi mina okay uyikukwamkela ukuthi kuzoba nengane. Yikukwamkela futhi ukuthi kufanele ngitshele usisi wami ukuthi kuzingane. Into inyanga sezihambe kangaka. Yo like for 8 months ngifihlelwe lento ngingayitshelwa ilengane noma kungekho sign. Yabo ngicabanga izinto eziningi kwenzeke kanjani. Indaba ngayibonanga lento. Ngase ngihamba ke ngiyothenga impahla nkosami ke ka jet zomntwana ngathenga. Ngabuya ke ngazombekela la. She started crying. We've been crying vele mina naye just this whole time. And she started crying. Wakhala. No, I think sekufane samngele. There's no turning back. Uzoba umama. Umncane nje. She's only 14. Yabo. Ngathi umncane nje. Ayikho into engizoyenza. We have to accept ukuthi usuzoba umama. Yeah. Kwaba 2 weeks mhlambe ngicabanga ukuthi wethuka kakhulu. Kwaba 2 weeks ngathola i-call kuthiwa uyasikwa usesibhedlela umntwana. And then isikhwama ngangihlezi ngisifake emotweni imami bag ukuthi mayiseteta ngibe there. Ngempela ngasuka empangeni drove down to Durban ngafika esibhedlela hayi usetetile nanga umntwana. Okay. Nazi izinto zomntwana zokuphuma esibhedlela uyitetele hayi successful yonke into umntwana omfana. Ngeke ukholwe. Ngamqamba igama umntwana. Waqanjwa yimina. Ezugogo umntwana. Yebo. Ezumuntu acceptayo. Ngugogo umntwana manje unexpectedly ngumgogo. Ngathi owami umzukulu. Now mind you yonke lento yenze kuma wakhe akatsheliwe. Uteta nje umntwana angakakhulumi. Akazi nakwazi akazatshelwe. Indaba mhlambe isiphi isizathu enisenza ukuthi nithule up until azateta. Uzosazi siyaya lapho. Okay. So okay aphuma esibhedlela. Kuhanje kuyohlalwa endlini ke. Ngapha njalo before anything ibisi khona vele neRoma le emakhaya ukuthi hayi umyeni kanqobile njalo umithisele ingane bayithatha ingane bayohlala nayo and then umyeni kanqobile wayimithisa. Sengisebenza mina ukudefendwa umyeni wami ngibhizi ngimdefenda manje na kuyo yonke lamanyala bamfaka ku. And udefender ne position yakhe as being a pastor. Yeah ibona leyo nto. So ngibhizi nje ngizama ukuthi igama lakhe lingangcoli. And mind you ngibhizi futhi ngizama ukuthi angayitholi eyinto nje khulumeka noma kanjani indaba zomuzi wami. I know ngiqhubeke ngiyikhulume lento uthi no okay before lokho ngireceive i-call i-call umfana uthi imino zalisa ingane yakho mama cela ngixolele kodwa ngizosho ekhaya ukuthi sekunomntwana achaza istory eside athi mina ngizalwa komalume ngwakazwane kodwa isibongo sami sangempela yabo asho into engididayo into ekhuluma engazwakali yabo nami ngisengihluleka ukuthi uthini nomfana uthi ngizalwa ukwazwane kodwa ekhaya komalume ashe sinye isibongo kodwa futhi uma washada nobani yabona ukuthi usho into vele nehistory eningi ezokwenza ngcine ngabamba ngithi wena ungakaba isibongo athi ekhaya kusemthwalume ngizosuka ngiye ekhaya ngiyobika ukuthi kwenzeka into enjengana lesi ngancanti sinomalume bami sizovela maduzane because ngase ngikwerishile vele mina ngithi mina ngibuza ingane le ngime kanti ubaba walengane kwathuleka nje asiyanga kobika isiso asiyanga kuyosho ukuthi sekukhona ingane asifonelwa umuntu kanti ubaba walengane sengilwa naye athi yena usesikoleni and nasengithi mina asambeni sesikoleni ngifuna ukumbona la ngale ngathi ngithi mina asambeni sesikoleni ngifuna ukumbona ngapha uhusband uthi kimi mawusa umfazi wami nje awuzukuyenza le nto le awuzukuya lapho uthi nje awuzukuya nje lapho awuyi uma ufuna ukuhlonipheka nje ukuthi nami ngihlonipheke njengendoda yakho awuyi kuyohlaza esikoleni. Imeno ngifuna ukubona ubaba wengane mina ngiyiyolwa ngifuna ukubona ubaba wengane athi cha nje awuzukuya lapho angithi ingane naye ayisho ngalutho siyayikhulisa ufunani hayi ngihlala. So
ulwa ngaso sonke leso sikhathi uma wengane sekabuyelile esikoleni after ukuteta. Uma wengane wabuyela esikoleni ngoba wayezobhala ama-exam, wateta kuNovember. Wayesabhala ama-exam. Ezoqala nje ukubhala ama-exam. Sorry, kwakuNovember. So ke ngapha uSkwiza wami last born ke hayi le oBhuzuma, last born. Wafika ethenge oblanket, ethengile ingubo zengane. Wathi hayi ngithe ngimthathele nazi ingubo ngoba wayenekhadi phela la sesitolo seyingubo zengane. Thi ngimthathele nje ngekhadi lami ngina ngobani. Hayi ngithe nje ngimthathele bakithi ngeke phela ngiyamsupporta. Hawu ngeke, hawuna. Kwazi kwakuhleke lokhu ushuthi njalo nami ngikhulelwe yabo. So nami nginokuthi ushuthi nami mase ngitetile ke hayi ke akuze ngubo kuantu wengane ethenga uma ngabe yabo sengino jealous senginomona ukuthi ngobani nina. Why nina ni caring kangaka ngale ngane ngoba phela le ngane le yeyami isihlobo sami nina nihlangana naphi yabo. Ay sekusuka lapho ke after I-call le kuthiwe ena ubaby daddy ofonayo sahlala ke salinda ke sahamba ke sayoba ne-meeting noSisi samtshela ukuthi kukhona ingane. Wayeseyeza kuSisi ezobona ingane ke. Afika lapho uSisi naye dekle wahlala ke manje emzini wami. Mind you njalo mina I'm still working long distance so ngisahamba nje ngiye emsebenzini ngihlale ngibuye kwami ngama weekend. So uSisi usehleli manje uzophatha ingane ukuze ingane yakhe ikwazi ukuya esikoleni. So i-reaction yakhe nje makafika 1 ingane yami na 14 ikhulelwe and 2 ihlala nawe nomyeni wakho injani i-reaction yakhe nje makafika athola zonke le ndaba. I think kwaba easy ukuthi yena accept ngoba naye wamthola emncane lo mntwana. Yabo wathi bethi ukhala kuma wakhe ukuthi nangilona sengiphoxile semithi siwa abafana esikoleni uma wakhe wathi ingani nawe wangenza njalo. Yabo so kwavele wabuka sengathi it's some sort of ukhondolo yabo. History has repeats somehow generational curse or angazi wayicabangani but akubanga nzima ukuthi accept. So into engayinothisa kodwa ukuthi umyeni la masihleli kwi dining room I mean sorry kwi sitting room yethu kunetafula kuno ma couches ngala nangala yabona iTV siyahlala nje sibuka iTV but makuke kwakhala le ngane uzojomba itafula hoyi eyoyilanda ha ugijima kangaka lapho nje ngisakhulelwe mina nginokuthi kushuthi komele isukele coffee table makuteta mina ngoba uma kukhala ingane khona ozolimala ngendlela athanda ngayo ingane umyeni wami singibambile isikhwele sokuthi yindaba lengane umyeni wami imifike ezandleni zakhe ithula tu iyeke ukukhala kodwa thina abanye sonke thina sithi siyayiphatha iyakhala ezandleni zethu kodwa mifika kulo uyakwazi ukuthi ayithulise ithule aloke iqabuza ngelinye ilanga ilokishilo le Roma ithi hayi isizelwe ingane yomyeni kaNqobile ilokishilo nje le Roma ngilanga ngimbuke igonile ingane ayiphethe ebuka iTV eyibeke nje la esifubeni ehleli kanje ebuka iTV ngiyafanisa manje phela incane nengane ngiyabuka uSisi ngimbuke naye ngibuke lengane ngithi hayi kodwa lengane iyafana ngiyana nawe yazi iyafana ahleka zabheke phezulu ngizolisho leli gama but angiqonde ukuthuka umuntu athi usho leli shangane limbi kanjeni uthi lifana nami asho kanje ngithi wow okay sidlule kulokho okay kuthe kusuka lapho ke nami ngateta into engangiyinotisile before ngitete is that wayengasafuna ukuspend isikhathi nami wahlale efuna ukuphatha lengane yabo wayengasafuna nje ukuyibona ngangokuthi nami phela nginokuthi umshado wami marriage nje ihamba kahle and I'm having a first baby yasemshadweni wethu sobabili sifike singenangane I'm hoping to be pampered nje ngayo yonke indlela ngitotoswe yes yabo akasafuni nokungimasaje inyawo ufuna ukugona ingane lapho it's summer and inyawo umkhulele ziyavuvuka yabo ufuna ngathi unganakwa nje unikeze uthando ngiyabathi ngicela ungimasaje inyawo ngisaphethe ingane yabo akafuni ukuzwa lapho isikhwele sisi yo lapho seqa magalani sidla isikhwele ngiyafa ngizofa hey
thatha ingane yakho ngeke phela umyeni wami lo owami umyeni thatha ingane ayithatha ingane umama wayo ngicela umassage avela angafuna vela ahlala buka iTV kanje yazi ukuthi I made a huge mistake ngalelo langa ngamshaya ngimshayela ukuthi akafuni ukunginaka ufuna ukugona lengane mind you nje befuna ukugona lengane there's a rumor njalo lokho iqhubekile ukuthi ingane yakhe angisa understand nami ukuthi yini eyenzeka la adinwa ngaze ngamshaya Umshaya ngani kunekomiti ngamshaya ngesicathulo la enyaweni ngangifaka uphaqa and then ngamshala enyaweni then mangimshala wasukuma waphuma wahamba ngabona lapho ukuthi ngenza iphutha ukuthi ngimshaye but it's fine kuzodlula ngaxolisa futhi yeah ngambona futhi ukuthi nje akayimisele ngokuthi alungise izinto nami ngiyakhumbula ukuthi that same night ngaphuma ngahamba ebusuku I drove my car ngingathi ngiyapi nga end up ngikwa senior pastor lo bengimusho ngaya kumama umfundisi ngafike ngakhala ngathi akanginaki yabona phela nginama hormones ngiyakhala yabo emotional ngafika pha mtshela mama umfundisi akanginaki biza uphethele yangane mina ngiseyilutho into yazi ukugona le yangane ekubeni mina ngikhulelwe manje I'm heavily pregnant ngiyadeda next month in ay asima mfundisi yazi ku late cela ugibele empedeni ulale angilungisele spare room ngilale amfonele kuseni unkosikazi wakulalela sicela uze sikhulume eze afike nayasho kathi yazi inkinga ukuthi into emhluphayo nemhlukumezayo ngiyaunderstand unkosikazi wami there's this rumor that's going on lokuthiwa mina ngamithi singane yakubo lokuthiwa lengane lapha endlini yakubo so there is why kunjena manje hayi athi yena ke uma mfundisi wena uthini kuloko ukuthi mina ngaze ngimithi sengane okay no it's fine salungiswa ke hayi sahamba sesilandelana ngeemoto esibheke endlini and then saze senza ngiyongenzela ngisho ibaby shower because yaplan uyena wangenzela ibaby shower wambiza abantu nje kwamnandi ke ekhaya and then siswami phela lokho ehleli la asahamba emzini wami and I'm feeling very tired because kuno siswami la kuno squeeze naye lo obhuzum la kuneyingane zamfowabo endoda la kunale ngane kasiswami khona la nengane yakho encane nayo nayi la sengifila like nje ku crowded emzini wami wesi manje ngaphuma ngahamba ngithi ngiyabuya sebebekele ingane pheka umbhede wami ekamereni nami kanti sekufanele yini kufanele yenzeka yini inkinga embhedeni wami ngiyabonga ngibuya ngikhathele ngikhulelelwe mina ngifuna ukulala ngiyafica sekubekwe nayo ingane thathani le ngane embhedeni wami yini kodwa hayi nginesikhwele nje salengane enikezwe attention mina lengingayitholi ngicela ungiphumuze ngayo yonke le nqoba yabantu la endlini angifuni noyedwa ngicela ukusala ngedwa emzini wami nosisi wami uzotshelwa yimi ngoba wakithi ukuthi akahambe nengane yakhe laba abanye nabo ngicela ubone twenze njani nangempela ke one by one qatha bahamba siswami ke ngimtshezi yazi singicela ukuthi wenze nje umthatha umntwana lo ona 14 nengane yakhe nibuyele le la benihlala khona because kune rumor that is going on ukuthi indoda yami yona ezalisele ingane aphike eqala futhi naye athi usibara asiyo nje lo nhlobo yomuntu ngimna ngiyazi akasiyo lo nhlobo kodwa manje ke ngoba le rumor iyaqhubeka kuzothiwa manje sekuzothiwa unqobile ubuyele emsebenzini washiya umyeni wakhe nengane yakhe nengane yabo yabo so ngicela ukuthi nibone ukuthi nenze njani ngempilo yenu ngoba lo and ngiyayiblame futhi ingane yabo ngithi ngoba lo decide ukuvakasha kamfana esikhundleni sokuya esikoleni so ke ufunile ukuba umama akabone ngicela nibone nenze njani mina I can't nangempela futhi baqoqe bahambe ngisale mina la emzini wami ngitete ngibe right mesizaliwe ingane yami ngathola umfana nami yabo nje impilo yaqhubeka kamnandi hayi nangogayi khona ujabule nansi ingane wayekhona futhi etheater because ngadeda ngomthungo yabo but he couldn't wait ukuthi ngihambe nalengane ngiye ekhaya because noma uyangibiza ekhaya ngoba phela nje uthola ingane yokuqala emshadweni kumele ubuyele ekhaya bekufundisa ukunakekela ingane ngcono nginibuyisele ekhaya niye kumama niyohlala khona akathi kuninakekela yabona ngoba nawe unomthungo futhi mina ngazi ngenze ngoba sihleli sobabili nje la nengane yabona nomthungo ubhlungu
hayi ngihambe ngibuyele ekhaya ke nginakeleke iphele ke maternity leave vele ngoba ngisekhaya ngithi ekhaya kusempangeni nami ngisebenza empangeni so vele ngihleli la ngihleli ngiyohlala so uyazazi inkinga manje abantwana banenkinga zoneni yabo angilethele uneni that nanny was from Mozambique but wayesikhuluma isiZulu so angilethele uneni ngimuzwe uneni edlala isingane yami by mistake athi owami hayibo ngina uthini athi hayi angisho lutho yena hayibo uyamazi ni owami athina owakuphi mama ngithi hawu naku ngoba manje uthe kimi ucela ukukhuluma nonini uke wafona wacela ukukhuluma nonini ngamnikeza uneni ngizwe uneni uthi hayi khulileka baba khulileka ngeke yabo angazi ukuthi ngeke ini but nangesedlala isingane seyibiza ngegama yebo so ngimbuza ukuthi yamazini athi cha ngimazi ngithi hayibo hey ngithule but uma ngiyakwami into engangiyibonile yayenzeka lapha ya ngangihlale njalo ngifica umuzi wami uclean amadoda yes they do clean the houses but they don't dust out abadasidi nje ngeke umthole nje edasidi egudluze but laphana kwakugudluziwe kwaku-clean all the time ngisho kwendlula kombhedo ndlula ngazuthi wasehotela yina uwena buyendlula la athi ya mina ngafundiswa uwe nje ngihlale ngibuka ku ayibo unesikhathi wena sokwenza umbhedo ube nje ya yimini njalo endleni usele ayedwa ngazi lokho phela mina usele yedwa sihamba isikhathi ngiyabona ukuthi okay bengisebenzini nami bengine medical aid so ubethi uma ngabe holile aqhamukise lethi ukudla komntwana kuphela akasangiphi imali useletha nje ukudla komntwana amanestam si-relax yonke le nto leyo umntwana wayedla i-formula yakhe because alizange sebekhona ubisi mangimthola so ngiyabona lokhu yaletha nje impela ama-formula nga3 nga4 amanapukeni uyathenga nje yaletha and then kwaba khona ilanga lakho nangithi ngiyadlula nje kwami ethi yena ke usegoli uye emncwabeni so ngase ngithi ake ngidlule kwami mina was going to Pietermaritzburg ememulweni kwakumemulo mangidlula kwami gaga ngiyafica nanga umntwana kasiswami nengane yakhe emzini wami hayibo mina labantu ngasibahambile kwami ngiyabona nakhona phezulu ekhabethe kuhleli wona amanestam kuhleli wena ma formulas kuhleli nje izinto zengane zokudla ngithi na ufuna la kwami athi hayi baba bethe sizogada ngoba yena uyegoli ngithi oh okay ngiphume ngime phandle hayi baby unjani athi ngiyaphila usukuphi athi hayi no ikhanisi emathoneni ngithi oh alright endlini nje obungekho njalo hey ushiye bani hayi endlini angishiyanga umuntu ngithi oh labe ngibafica ngibenze njani athi kanti kuphi wena ngithi mina ngikwami mina la eThekwini ngithi labe ngibafica la ngibenze njani ufunani lapho ngithi akusikwami yini ikwami phela ngize kwami ngidlule kwami ngithi ngizothatha ijacket bengidlula athina awumawumi ngizobuye kufonela avala ucingo shuthi afonele omunye wabangani bakhe sengibona sekupaka iveni usezolanda laba bala endlini sezobathatha seyangithuka umngane seyangidelela awusacabangela ngisho ingane encane ungaxosha umuntu onengane encane ngithi ngimxoshe kuphaza imxoshe mina lo akaze ngithi akahambi ngibuze mina umuntu othe umshiyele othe akashiyanga umuntu lemzini ushiye bani seyangithuka umngane seyakhuluma indaba zami yakhuluma angiyingena nginandaba ngakhiya ngahamba ngayiyela emcimbini and then mangithi ngiyokhuluma nomakhelwane athi hey makhelwane hey mina engakusho nje sisakukho right ukuthi uhlale kude nomendo wakho hayi ngingayinaki futhi lonto leyo kuthi nje mhlambe a week later phone umakhelwane athi hayibo buye emzini wakho kuyasha athi kuyasha kwakho buye ngingayinaki leyo nto ngithi hayi mina ngiyayisebenzela mina la ngizosebenza angiyeke lo kuthe kuhamba isikhathi ngicela itransfer emsebenzini banqabe netransfer ngaresign ke ngithi naku sekuthiwa ngibuye emshadweni wami ngiyabheda but nginotice one thing njalo kufika incwadi from the pharmacy ilokithi phila pharmacy hey
ngize ngiyicinge le Pillar Pharmacy angisasingakabi familiar ngezinto zabo Google yabo ngiyicinge ngibuka i-address yayo hayibo in Durban i-medical aid yami iklenywa kanjani kuyona in Durban ngiyafika lapha ngizothola ukuthi kuthiwa kimi umyeni wakho ufika la azothatha ukudla wengane namanabukeni nani nge-medical aid yabona umuntu akondli uthatha ngemali yakho uthatha ngemali yami akondli akasanginiki imali uqhamuke sethengile amanabukeni nani nge-medical aid yami mangithi ngiya kudokotela engivamisa ukumsebenzisa umntwana uyagula athi wow he looks better today. Last time he was here, he was sneezing, he was wheezing. Abalabala izinto dokotela mina ngimbona mhlambe once in 3 months kodwa athi last time he was here. Xa ukuthi when was that doctor? Athi oh he was brought by your husband. Akhomba idate udokotela. Okusho ukuthi la kunomuntu osebenzisa le medical aid ngosizo lika lo muntu engishade naye. Mind you naye bengimkhavile kule medical aid ugijima uyayofaka o-L begolide mina into engayenzile into engayihluphi nangayo. Okay ngiyakhokha la hayi imali encane medical aid yadura. But yena nje ubhizi nje uyahliphiza yonke imizamo yami. Okay fine. Ngimbuzi le ngane kuthiwa was wheezing was whatever yini lekhulunywa ngayo la ngoba mina ngaze ngiyilethe ingane la. Lapho uyajuluka uyambona ukuthi dokotela nje bebala yonke lento ngoba phela bengihamba naye njalo mangisingane kadokotela athi hayi ufunda into ayibhale phansi ufunda into ayibhale phansi ngayiphi yona ingane mina ngoba yamakazizela ngize ngithi ngicela ukusala ngedwa nodokotela ngimbuza udokotela hayi ngithe ngibona washintshwa kudokotela seqhamuka manje umunye udokotela uyaclaim naye ngihambe ngiye kuye ngiyombuza uclaima kanjani ngakaze ngize kuwe mina ngikwazi wena akaze ngize kuwe avele udokotela ngidlalela ifootage ngimbone nange ngena nengane yasiswami igqoka uniform yesikole baphethe ingane bangena bawu2 bazogula i-medical aid yami bazoclaim igameni lomntanami. Yima-ke sisinqobile kuthini nje uma usubukela le footage kuwe yabona inkinga ngaleza inkulumo hayi yabo ngoba ngisho ukuthi yabo mina inkinga yami mangicasuka kabi engathi ngingabamba umuntu ngezandla mangidinwa masemothi yabona manje ngiyadinwa ke manje and mind you ngidinwa nje akekho lo muntu la ngihamba ngedwa lo dokotela ngiyamcinga because ngiyabona ukuthi mina kunama funds e-medical aid yami lana ngiyawasave for ukuthi ngempela in rainy days angisize kunomuntu obhizi oclaimayo la ongiqedela ama funds ngoba futhi uclaima ngengane yami la uyazi ukuthi umuntu nomntwana espacing sonyaka nje ziningi izinto ezingane ehlupha ngazo so anything is possible when it comes to health yomntwana so ngihamba labo dokotela nje ngihambiswa yini ngine worry ukuthi nina kuzophela ama funds kuclaim abantu engakazi ngikubo egameni lomntanami kwenzakalani so njalo mina sengibuyile sengiresignile manje emsebenzini sengila kwami yabo kunokhe lo guy mangithi ngiyalunguze windini okay owendiya angimazi ngivule eminyango athi ngicela ungivulele ngene we need to talk ngimvulele engena ahlale phansi abesethi your husband owes us money we need to take your car we are here to take your car mind you yena vele yakhe seyidliwa isekho udriver yecompany njengamanje usele yami egameni lami nelakhe ngoba phela inconvenience of property lesishadile kwathiwa nje we need to take your car angazange ukuthi ngenze njani azange ngize ngikhulume kakhulu ngabadedela bathatha imoto ukubuka amandla ami ehlehla kancane wow le moment angiyifisi angiyifisi limuntu especially if it's not your fault yabo yahamba imoto yami but ngoba ingqondo yayisalibele shem ngangilongenza ithatha indika ithathwe yindiya ithatha imoto yangakubo ngifuna ukukubuyisela kule ndaba ukuthi mawusufika kudokotela ubona ifootage did you call him yeah I did kwenzakalani I did ngamfonela impela ngangeke ngingafoni
ngamfonela impela yabo dokotela sengibahamba nje ngisenamoto sengiyagibela ngiyabafuna ama-address ngiyawabona abhaliwe la i-address yadokotela kule ma-claim so ngamfonela ngathi mina i-medical aid yami iclaima kanjani cishe ngasho igama lendawo i-medical center ukuthi la eThekwini athi na wena uboni ngani kanti indaba hamba ungihlaza indaba hamba ubuza lezi zinto awuboni ngani wena ukuthi ngisuke mina ngishoda ngemali kapetrol and then ngifaka umuntu lapho ukuze anginike ucash ngithi nange medical aid yami ekhokhelwa yimi wena ubona ukuthi ufaka umuntu uze wena uthola ucash wena ungakhulumanga nami mina mnikazi wayo wesike mana sengibona ifootage wena uhambise lengane la kanti kwenzakalani bese ngufaka lo mbuzi kanti kwenzakala eyakho yini lengane uhlanganiswa yini nalengane hayi ngingangibuzi lonto yazini ngangibuzi mina leyo nto drop i-call and then umebuye ekhaya ngiqhamuke eminyango ngibuka ukuthi wazothatha isikhathi eside ukwehle emotweni ngizolunguza nje njengoba ngisho ukuthi ngiyayithanda indaba mangithi ngiyabuka hawu mangiqhamuka ngibona content ayifihlayo masishana vala ngishase ngathi angibonanga bese ngithi mina ngicela ungihambisa e-mall ngifuna ukuthenga nangempela ngihambise mase ngihambisa ngithi mina ngicela ungene wena uyothenga mina angisekho right menkathi ngene uyothenga and then ngiyehle emotweni ngiye la bengimbone ofihla khona something mangiyabona ualbum uneyithombi lengane iyiswa e-studio ishuthwe iphethe cellphone yamyeni wami nomama wayo bayashutha bagqoka impahla zami yabona nje ukuthi mhlambe kukhona kumnilayo mhlambe njengecathulo or amacici yabo nje ngiyabona ukuthi kuqoka izinto zami ngingekho bekwenziwe kubuswa nje la ngingekho ayibo ngimbuzi ngalezi zithombe ngimbuzi avela ngasathini mangithi ngivula ku cap holder emoto angazi ngibona iphone cellphone upopopo nje mangiyayivula le popopo ibhalwe igama lasisoma omdala angazi kusho ukuthi usisoma omdala forgot this cellphone la emotweni ngiyathi ngiyabuka futhi la ngemuva kukhona ibag yesikole ibhalwe ama exercise books abhalwe igama lalengane kasiswami yabona nje it made me crazy ukungazi ukuthi kanti uhlanganiswa yini nezihlobo zami yini uhlanganisa utheke imlengana kusiyakho ngabe uyangitshela ingane yakho noma kusiyakho athina azingitshele kangaka ukuthi akusiyona eyami ingane angazi ufana ngitshele kangaka no angikwazi ukuthola yonke lento i-evidence kimi ukuthi khonto ihlanganisa nalabantu wena basekhaya kithi mina engingasaxhumani nabo wena kodwa khonto ihlanganise nabo kuze kusale into zabo kanje hayi fike arofu kuhlanya ngibasa umlilo shise yonke lento i-cellphone ngayitshinga endleleni ayisakaza nje emgwaqeni ayitshinga phansi ezihamba imoto mangifika yazi ukuthi ngenza isono ngashisa ngisho ama exercise isikole they were so angry angicasuke kwenye level because now ngifuna iqiniso yabona ku right ukuthi umuntu akuhethe ngeqiniso ukhale udele from ukuthi ukutshela iqiniso yabona manje iqiniso nama ngakuhlangani njengoba manje ukhuluma manga kodwa nali iqiniso la lokuyayiveza kunobufakazi buyavela yabo buningi hayi ngapha endlini kuyaphela ukudla asangithengile ukudla ayikabi to the brand or kubantu abayithandayo but mina ngase ngilala for supper ngidle imovite that was my supper and kuyiyona ekseni yona ntambama yimi nomntana amsidla yona nginilanga I remember ngathi ngiyakumakhelwane ngicela ungiphakele ukudla ngilambile makhelwane wangikhiphela i-braai pack wangikalela i-rice wathi hamba makhelwane yopheka wathi nakho kokunonga do you have curry powder anginalutho and then when he came home that day wafika ngipheke kahle akabuzi ukuthi uthathe yabo kwaphela naloko kudla ngaqala manje ngathumela ama-SMS ekhaya kusiswami omncane ngathi ngicela ungipha imali ngidinga u80 we-braai pack anginakho ukudla athi okay bese ngimcethi mind you ngithi yakhumbula ukuthi bengishonele ubaba ngithi mina kuye ngicela ungamtshela uma ukuthi ngicela imali yokudla yena watshengisa uma
and then wathi reply uma wathi awuyidinga imvume yokubuya ekhaya if uyakuhlulela umshado ubuye ekhaya but no ngibuye ngishiya umshado wami no yabo ngabambelelela ukuthi angeke but deep down emqondweni wami anguzonda umshado anguzonda ngathi lento scam le ayikho yini ngishadele mina nalomuntu ngangicabanga ukuthi kohlezi kuyi honeymoon yabo bengitshise ngithole kuyena bekukuningi I hated umshado kwafika this guy elethe lo mngani wakhe lo wangithukayo ngithukela ukuthi ngixoxe ingane endlini bla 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 wafika elethe invitation card yakhe yomshado yena he was very happy ukuthi uyashada wafika elethe invitation yomshado wangifica ngihleli phandle I was very hungry that day ngingenakudla wangifica ngihleli phandle mefika unginika invitation yomshado ngayifunda ngase ngephutha ngancimfa engibuka ngathi nje wathi how yini kodwa nginayi banike ngami abakekho umuntu owenza lento athi yena nathi sifuna ukuyozwa lento enizwayo siyafuna nathi kuyoshada ngeke imshado ayifani angichomele nje for no reason ngalithatha ngalingenisa endlini ikhadi ngahlala kungenakudla ngapha usefake noma wami ezikweletini sekuqhamuka nje uma seqhamuka ngama calls ukuthi because before size sithola umuzi bihlale eflatini lama so lelo flat lelo usithema siphuma kulo kwangena ama tenants ayaziwa uyena abangani bakhe so babe renta kuyena bese yofakela uma imali and then my mother will be like okay sorry ngicela ukuthi uhamba ngikhokhelela ama levies ngikhwenyana and then ubese ngifakela ushintshe and then yena ama levy ayo 600 rand and then aqamba mangathi awu 800 rand and angawakhokhi cabanga uRobbie widow nje ezixakekele ekuthembayo angawakhokhi lawo ma levy apile up to 30,000 sekuqhamuka sebezodla iflat yabo uma seblame mina at the same time blame mina ngihleli naye lokuzeni empangeni angiyazi lento eqhubekayo yabo yokuthi bakhokhelana ama levies angiyidli nale myeni wami nale mali mina ngihleli ngiyasebenza ngalana so uma kiwa kuye kuthiwe wena khokha le mali isikweleta nje kungenxa yakho athi there's no proof asakuna proof ukuthi imodele leso sikweletu ngapha khathi kade kushona ubaba kwaphuma imali mayiphuma imali mina I gave my mom 20,000 ngimupha but lo usethi kimi okay isikweletu si 30,000 and wena ubaba kuwayishela imali wanikeza uma wakho 20,000 ushuthi manje uma wakho simkweleta u10,000 ike ngoba wena wamnika u20,000 hamba umtshela lokho imagine ungena kanjani imali ungenaphi ngoku ungena kanjani emalini kaMkhize so abese na ke okay angikushongo ukuthi khathi siphuma eflatini kunezinto zikama ezaziyifinish azidayisa nakhona ngingazi so uma wami usafuna nalezo zinto zakhe the only thing that was left is fridge ngisikhulume nomama uthi yazini mama vele ulilande nefridge lakho lo fanele athenge izinto zakhe fanele athenge lakhe ifridge landa ifridge lakho afika umazo lilanda ifridge the day uma ilanda ifridge ila khona ke yena angitshela ukuthi how much he hates me athi kimi mangubuka ngivele ngubona ufana noma wakho bese ngiyakwenyanya athi ngiyakuzonda ungasondeli nokusondela eduze kwami ima wakho ulandeleni ifridge kusho ukuthi ukukhombisa ukuthi ushade nomuntu ohluphekayo ngiyakunyanya yabo azangitshela ukuthi ucela ngalali ngasalala ekamereni elilodwa naye ngayolala ku spare room ngikhala how long kwakubuye kumhlule ngoba wayibuya zongilanda phinde ibuye le Roma ethi manje umyeni kanqobile usevumile ukuthi ingane yakhe lapho kuwa kakasho lo Gimi lo ngibona lezi zinto lezi ziyama signs nje angasile engena proof nakhona. Hayi kuthiwe nje hayi usevumile impela ukuthi ingane yakhe. Hayi angitshela umama uthi naku kuthiwa ngithi hayi ayikho lento ngiyazi ngazi nami. Ngiyafa indlala emshadweni wami.
ukudla akukho, angisasebenzi, I'm losing things ngapha ebengiyikhokhela. Nginilanga ngathi ngithi ngihleli ngiyabuka bawuhlala nje ubuka lapha ya umuntu osetha phela lapha niyabona mangathiwa ngiphume na something uthi konke eshodayo. Ngibuka iwall unit yami ngithi konke engekho lapha. Ngiyabuka hayibo ngiqale ngethuka iphi DVD yami bekhona DVD lapha. Athina ayi isemotweni bengikhohlwe iremote bengithi ngiyoyidayisa eCash Crusaders. Hawu